Mayibongwe inkosi. Asikhuleke ndawonye ngaphambi kwentshumayelo. Baba usezulwini siyakubonga ngendlela oqhubeke ngayo nathi. Sonke lesikhathi sukela ekuqaleni kuze kufike lesikhathi. Siyacela Nkosi ukuthi ukukhanya kwezwi lakho kuzochaza yonke into phezu kwethu. Ukuze Nkosi singeze ukuba sebumnyameni ngegama likaJesu. Siyakhuleka ukuthi iqiniso lizohlala kuyo yonke inhliziyo, ukuthi impilo zethu zizomukeleka phambi kobuso bakho ngegama likaJesu. Ngenkathi usindisile, sigcine siqhubeka, silokhu sigciniwe embusweni wakho. Sisize Nkosi ukuba singadlali ngokukholwa kwethu, singadlali ngokufinyelela kwisiphetho sokugcina onaso ngathi. Sigcine ngomusa wakho, sigcine emseni wakho, usigcine emseni ochichimayo. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Sibheka uJohane isahluko 15. Ngenkathi sibheka intshumayelo, imibandela yokuphepha kuKristu. Imibandela yokuphepha kosindisiwe kuKristu. uJohane isahluko 15 uvesi 1. Ngingumvini owona ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli izithelo, yena ubaba uyalisusa. Yilelo nalelo elithela izithelo, uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kini. Hlalani kimi nami kini. Njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo, kuphela uma lihlala emvinini, kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha, abune, bawabuthe, bawaphonse emlilweni, ashe. Uma nihlala kimi, namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe. Amen. uNkulunkulu wayazi ukuthi abafundi bakhe bajwayele ngokutshala, noma bayakwazi ukutshala umvini, kanjalo nomlimi, kanjalo futhi nomgcini wensimi. Wayesebenzisa lo mfanekiso ukuba akhulume kubo ngokuthi wonke amagatsha akuye, wonke osindisiwe okuye, wonke umlandeli kaKristu, uthi ukuze uqale ukukholwa into enhle, yisixathu elihle, akusilo igxathu lokugcina. Usindisiwe, uxolelwe, ukhululiwe, uhleli, unomusa kaNkulunkulu, kanjalo uthele izithelo. Uthi uyalihlunga ukuba lithele izithelo eziningi, ukuze aqondanise nabafundi bakhe. Uthi manje
nihlanziwe ngezwi engilikhulume kini. Basebezelwe kabusha, amagama abo ayebhaliwe encwadini yokuphila. Wayebakhuthaza ethi, manje ngoba nisindisiwe, manje ngoba senzelwe kabusha, manje ngoba niyalandela, manje ngoba seniyabafundi, manje ngoba amagama enu abhaliwe ezulwini kuvesi 4, hlalani kimi, nami kini. Njengalokhu igatsha lingethele izithelo ngokwalo, kuphela uma lihlala emvinini, kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Loyo ohlala kimi uyakholwa yimi, uyaqhubeka nokholwa, uyama, uyahlala, uyama, ukholekile noma uthembekile, umsebenzi wakhe uzogcinwa kunembandela, imbandela yalowo okholwayo ukuze aphephe. Iphuzu lesibili, umphumela womhlubuki ngezono zakhe, umuntu obekade esenkosini ebese eyahlubuka, ahambe angene esonweni, angene ey'ntweni ezimbi, loyo noma lelo kholwa oba ngumhlubuki, loyo mhlubuki kunomphumela ukuhlubuka. Ngiyakhuleka ukuthi ngeke uze uhlubuke. Nginikeze u-amen omkhulu. Okholwayo kumele aqhubeke enkosini, aqhubeke ezwini uNkulunkulu amnikeze lona, aqhubeke kuyo yonke into uNkulunkulu anayo ngathi. Ngenkathi uqhubeka, uNkulunkulu uzogcina ngegama likaJesu. Ngizoqhubeka, ngithi uzoqhubeka. Iphuzu lesibili, umphumela wesono esihlubukile. Iphuzu lesithathu, ukugcwaliswa okubusisiwe ngokuphokophela kwethu. Ukungcweliswa, ukuphokophela, ulandela inkosi, ukuphokophela kwethu okungcwelisiwe. Okokuqala, ngitshele umphuzu lokuqala futhi, umbandela wokuphepha kokholwayo. Siza kuJohani isahluko 10 futhi ngifunda uvesi 27. uJohani isahluko 10 uvesi 27. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, futhi ngiyazazi. Ebese yaqhubeka ethi, uvesi 28, ngizinika zona ukuphila okuphakade, azisoze zabhubha. Akekho ongazihlwitha esandleni sami. Ubaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke, akakho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. Lawo ngamavesi abantu abawabhekayo, bese bekhohlwa ngamanye amavesi kulesi sahluko. Bekhohlwa ukuthi atheni amanye amavesi kulesi sahluko, athi bheka ukuthi utheni uKristu. Yebo, ngiyabona
Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, futhi ngiyazazi. Ngenkathi siqhubeka sizwa iphimbo likaNkulunkulu, sizwa lelizwi, sililandela lelizwi, sililalela lelo zwi, uyasazi. Bengilandela ngenkathi siqhubeka simlandela igxathu ngegxathu, siqhubeka enkosini, bayangilandela. Nginikeza kubo impilo engunaphakade, hhayi labo abangamlandeli, hhayi labo abangamlaleli, hhayi labo abangakholwa. Bayakholwa, bayaqhubeka nokukholwa, bayalandela, bayaqhubeka nokulandela. Ngoba balandela kanjalo, uthi ngiyabazi, uthi futhi nginikeza kubo ukuphila okuphakade. Ebese ethi angeke baze babhubha. Ngenkathi ulandela uNkulunkulu angeke uze ubhubhe, futhi akekho muntu ongabahlwitha esandleni sami. UBaba onginikile bona mkhulu kunabo bonke. Akekho muntu onamandla, akukho soni esinamandla, akukho sathane onamandla, akukho dimoni elinamandla lokubahlwitha esandleni sikaBaba. Kodwa buka imbandela, buka uverse 5. Uthi kuJohane isahluko 10 uverse 5. Uthi kepha umfokazi azisoze zamlandela ilabo bantu abagciniwe. Umfokazi azisoze zamlandela. Umkhohlisi, umelusi wamanga, umfundisi wamanga angeke bamlandela. Kodwa ziyambalekela ilabo bantu abagcinwayo. Ilona umbandela ukuthi uyakholwa inkosi, uyaphephiswa nguNkulunkulu, umile enkosini, awulandeli umfokazi, awulandeli izimfundiso ezingaziwa. Uyaqhubeka athi ngoba abalazi izwi labafokazi angeke uzubalandele. kuJohane wokuqala isahluko 2. Umbandela uyawucacisa, umbandela uyawembula, owenza okholwayo ukuba aphephe. uJohane wokuqala isahluko 2 ngifunda uverse 24. kuJohane wokuqala isahluko 2 verse 24. Lokho enakuzwayo kwasekuqaleni makuhlale kini, izwi olizwile walikholwa, waphenduka ngalo, weza enkosini ngalo, wathola insindiso ngalo, wathola ukuphila okusha, wathola indalo entsha, waba isidalo esisha. Yenza lelo zwi lihlale kuwe. Uma ngabe lokhu enakuzwa kusukela ekuqaleni kuyakuhlala kini, nani niyakuqhubeka endodaneni nakuyise. Kunembandela. Umbandela uthi lokho wakuzwa ekuqaleni kuhlala kuwe, kugcinwa kuwe, uphila kanjalo emseni kaNkulunkulu, uzoqhubeka enkosini. uJohane wokuqala isahluko 2 verse 28. Kuverse 28 uthi manje bantwanana hlalani kuye. Hayi ukuthi hlalani kubafokazi, hayi ukuthi hlalani kulaba abalahlekile, ukuze nigcinwe, ukuze uhlale enkosini, uze kube sekupheleni kwezinsuku zakho. Hlala kuye ukuze uma ngabe ebonakaliswa esenaleso siqiniseko, angeke nibe namahloni phambi kwakhe. Ekubonakalisweni kwakhe angeke uzube namahloni, angeke uzube namahloni. Hlala kuye ukuze ungabi namahloni. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 9 uverse 24. KwabaseKorinte bokuqala isahluko 9 uverse 24.
Anazi yini ukuthi abagijima ngokuncintisana bagijima bonke bayagijima, kepha uyedwa owamukela umklomelo. Ukuthi siqalile umncintiswano akusiko akunasiqiniseko ukuthi sawuphetha sawufika ekugcineni komncintiswano, kodwa uzofika ekugcineni. Unalo mqondo wokuqeda nokuziphokophela kokuqeda. Gijima ukuze niwuthole. Wonke umuntu oncintisayo angeke uzuncintisanele ukudlala, angeke uze ube umuntu obuthakathaka ogijima njengomuntu ongazi. Uzogijima uzufike ekugcineni, uzoba nomqondo wakho ubekiwe kumklomelo. Wonke umlisa oncintisayo uyazithiba ezintweni zonke, uyazithiba kuzo zonke izinto, ulaka lwakho, zonke izinto ngaphakathi kuwe. Lokhu ukuthi ufuna ukudubula ubheke lena, udubule ubheke lena, udubule ubheke ngapha, uchithe wonke amandla akho yonke indawo, zithibe kuzo zonke izinto. Yilabo bantu abagciniwe, bayazithiba kulokhu abaphuzayo, bayazithiba kulokhu abakudlayo, bayazithiba ekuxhumaneni kwabo nabanye abantu nasemnganini babo, bayazithiba kuzo zonke izinto zezwe, ukuthi abathathi ngokudlala zonke izinto zezwe. Bakwenza lokhu ukuze bathole umqhele ophelayo, kepha thina ukuze sithole ongapheliyo. Ngakho-ke mina mpostoli, ngakho-ke mina mshumayeli, ngakho-ke mina mshumayeli nceku, mina sihambi, mina lunga lomzimba kaKristu, ngiyagijima, hhayi njengomuntu ongazi, ngiyalwa. Umpostoli Pawuli, ngabe usalwa namanje? Ngiyalwa nezilwane Efesu, ngilwa ukulwa okuhle kokukholwa, ngiyalwa nemfundiso yamanga, ngiyalwa nesilingo esizama ukungiwisela phansi, ngiyalwa nayo yonke inyama ekhohlakele efuna ukungicwilisa phansi, kanjalo ngiyalwa, hhayi njengomuntu oshaya umoya, kepha ngiyagcina umzimba wami. Umpostoli Pawuli, bengicabanga ukuthi usumdala, uyasitshela ukuthi mangabe usumdala, umzimba wakho, inyama yakho, ukuthi ibe nemizwa. Umpostoli Pawuli, bengicabanga ukuthi wena umpostoli nomusa kaNkulunkulu ugcwele empilweni yakho. Bengicabanga ukuthi mawusunomusa omningi inyama iyafa. Umpostoli Pawuli uthi ufile ngenkathi eqhubeka efile, uthi uphansi ngenkathi ezigcina ephansi, uthi akanamizwa, akenzi lutho ngenkathi ezigcina engenzi lutho. Kodwa uma ngabe ngidedela, uma ngabe ngivumela, uma ngabe ngizidedela mina ezintweni zenyama nasezintweni zezwe, yonke leyo msebenzi yenyama izobuya, angeke izibuye kuwe. Kodwa ngiyayituba umzimba wami, ngiwulethe ngaphansi kokuzithiba, khona uma ngabe mina sengishumayele kwabanye abantu, mina qobo mpostoli, ngingaliwa, angeke uze ulahlwe. Uvesi 27 asufunde ndawonye, kodwa asifunde ndawonye, asifunde manje. Usuzofunda ngokuqonda, ufunde ngokuqiniseka, ufunde ngezwi eliqinile. 1 2 3 go.
angeke uze ube ngolahliwe. Uyabona manje umbandela uthi ngiyawutuba umzimba wami, yonke ingxenye yomzimba wami, uthi isandla awukwazi ukubhala leyo nto, sandla awukwazi ukuthumela leyo mlayezo, mehlo awukwazi ukubheka leyo nto, zindlebe awukwazi ukuqhubeka ulalele leyo nhlobo yalawo manga, mlenze awukwazi ukuqhubeka uhambe lapho uthi ngituba wonke amalunga omzimba wami ukuze uma sengishumayelile kwabanye abantu, mina uqobo ngingezu ukulahlwa. Ileyo ndlela ongagcineka kuyo enkosini, ingaleyo ndlela ongaba nokuphepha kosindisiwe. KwabaseRoma isahluko 11, KwabaseRoma isahluko 11 ngifunda uverse 20, ngokuba ngenxa yokungakholwa wena-ke babelapho ngaphambilini kodwa baphulwa ngenxa yokungakholwa. Yiphi imbandela yokugcineka? Ukuthi angeke uze uhlehle ekukholweni, angeke uze uye ekungakholweni, uzohlala okholweni, okholwa yilo. Ngenxa yokungakholwa baphulwa. Uma ngokukholwa ningabi nokuzikhukhumeza, kepha nesabe, ngokuba uma uNkulunkulu engayekanga amagatsha emvelo, nawe angeze akuyeka. Bheka-ke ububele nobukhali bukaNkulunkulu kulabo abawayo, bawa ekungakholweni. Labo abawayo bawela esonweni, labo abawayo bawela emfundisweni yamanga, labo abawayo bawela emangeni, labo abawayo bawela emoyeni wesikhathi sokugcina. Kepha kuwe ubuhle uma uqhubeka, kuwe ubuhle uma uqhubeka, uthi ebuhleni bakhe uma nani niza kunqunywa. Ngiyakhuleka, angeke uze unqunywe. Ngikhulekele, angeke ngize nginqunywe. Angeke uze unqunywe ngegama likaJesu, kodwa uyazi uzohlala okholweni, uzogcinwa okholweni, uzohlala enkosini, uvumela izwi ukuba licwile noma lijule kuwe, lihlale kuwe. Ngenkathi izwi lihlala kuwe, ligciniwe kuwe, angeke uze uwele eceleni. KuMateyu isahluko 24 sifunda uverse 11. KuMateyu isahluko 24 verse 11 kuyakuvela abaprofethi bamanga abaningi, bayakudukisa abaningi. Abaprofethi abamanga abaningi bayakuvuka badukise abaningi, ngoba ukwanda kokubi kuyakwanda, uthando labaningi luyakuphola. Kodwa okhuthazelayo, ngitshele eBhayibhelini lakho, kodwa okhuthazelayo, ngitshele ufunda eBhayibhelini lakho, kuze kube sekupheleni, lowo okholwayo, loyo umntwana kaNkulunkulu oyakuhlala kuze kube sekugcineni, loyo yena loyo nguyena oyakusindiswa. Labo abadukayo, laba abakholwayo namhlanje kusasa bengakholwa, labo abakholwa izwi likaNkulunkulu ngaphambilini kodwa manje abasazi ukuthi yini abayikholwayo, abasahleli, abasagciniwe kuze kube sekugcineni. Uma ngabe unjalo, ngiyakhuleka ukuthi uNkulunkulu uzokubuyisa, ngoba uyazi yini, uma ngabe uhlala kuloko kubanda
uma ngabe uhlala kuleyo ngqondo, uma ngabe uhlala kuleso simo sokuhlehlela muva, ungaphokopheli kuze kube sekupheleni. Akukho ukugcinwa kowonayo, akukho ukugcinwa kohlubukile, akukho ukugcinwa noma ukuphepha kuloyo ohlubukile naloyo owele eceleni ongabuyi. Ukuphepha kwakho njengokholwayo kuncike ekutheni wena uphokophele kuze kube sekugcineni ngomusa kaNkulunkulu. Lowo musa angeke uze ushabalale empilweni yakho. Asize kwiphuzu lesibili manje, umphumela wesono kumhlubuki. Umphumela wesono kumhlubuki. Ubani umhlubuki? Iloyo obekade ekholwa ngaphambilini kodwa manje akasakholwa. Iloyo ongasakholwa, iloyo ongasalandeli, iloyo ongasesiye umfundi, iloyo ongasesilo ilunga, iloyo owayekholwa kodwa manje ongasakholwa namhlanje, iloyo umhlubuki. Yini yamholele lapho? Isono, ukwenza kwesono. Futhi kunomphumela kuloyo ohlubukile ngenxa yesono. Buka kwizaga isahluko 21, izaga isahluko 21, ngifunda uverse 16. Umlisa oduka endleleni yokuhlakanipha uyakuphumula ebandleni lezithunzi. Wayekholwa ngaphambilini, ethemba inkosi, ekholwa nguNkulunkulu, waphenduka ezonweni zakhe, washiya zonke izono, waba isidalwa esisha kuKristu, kodwa manje wabuyela kuleyo ndlela yokuduka. Noma ebandleni labalungileyo manje ngokomoya usefile. Leyo ibandla labakholwayo ngomusa kaNkulunkulu. Yini eyenza abantu kuba bahlehle na? Isono, izinto ezincane. Vula iBhayibheli lakho kuMshumayeli isahluko 10 uverse 1. UMshumayeli isahluko 10 uverse 1. Izimpukane ezifileyo zenza amafutha omthaki ukuba anuke. Ilapho zithola khona, asifunde kanjalo khona uzoqonda. Izimpukane ezifileyo zenza amafutha omthaki, umuthi, laloyo okhanda imithi ukuba likhiphe iphunga elinukayo. Uma ngabe ukungcola okuncane, uma ngabe ukungcola okuncane noma into encane embi ifika ingena kulawo mafutha noma kulowo muthi, angeke usakhona ukuwaphuza ngoba aseyingozi. Kanjalo ukuwa okuncane, loyo ukuhlakanipha nodumo. Umuntu obenoKristu ngaphambilini, ukuhlakanipha kukaNkulunkulu, manje usesukile kuloko kuhlakanipha. Nokuwa okuncane, ukuphambuka okuncane, isono esincane sesingenile ngaphakathi kuye. Ilokho kuqala kokuhlubuka, into encane, izinto ey'ncane, izinto ey'ncane. Izihlabeleli zesihlabelela isahluko 2 verse 15. Izimpungushe ezincane ezichitha isivini. Ngesivini nina namagatsha, ubaba ungumlimi, kodwa izimpungushe ezincane,
ububi obuncane, ukungalungi okuncane, isono esincane sichitha leso sivini. Lezo zinto ziqala ukuhlubuka, kuqala ngendlela encane. Asiye kwiTestamente Elisha, kwabaseKorinte bokuqala isahluko 5, kwabaseKorinte bokuqala isahluko 5, kwabaseKorinte bokuqala, kwabaseKorinte bokuqala, kwabaseKorinte bokuqala isahluko 5, sifunda uverse 6, uthi akukuhle ukuzibonga kwenu. Anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? Anazi yini ukuthi ukuhlehla kuqala ngendlela encane kakhulu? Anazi yini ukuthi lokho kungathembeki okuncane, lawo manga amancane, lobo bubi obuncane, lokho kunganaki okuncane, lokho kuwela esonweni okuncane kuzokwenza ukuthi uhlehle uze ungakhoni ukuzinqanda, uNkulunkulu akuhlenge. Uthi anazi yini, awazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? Khiphani kanjalo imvubelo endala ukuze nibe yinhlama entsha, njengalokhu ningenamvubelo ngokuba uKristu waba umhlatshelo wethu. Njalo-ke uma ufuna ukuhlala enkosini kunombandelo, ufuna ukuhlala enkosini kunombandela, kanjalo-ke ufuna ukugcinwa enkosini kunombandela. Uverse 8, masigubhe umkhosi, kungabi ngemvubelo endala, kungabi ngemvubelo yokushinga neyobubi. Izinto ey'ncane, ukushinga into encane, ulaka into encane, ulaka oluncane, izinto ezincane, ukuzonda okuncane, ububi obuncane. Uthi kodwa masibe nemvubelo yobuqotho neqiniso. uNkulunkulu asigcine siqaphile, uNkulunkulu agcine uqaphile, uNkulunkulu angigcine ngiqaphile. Buka kwabaseGalathiya, sibheka kwabaseGalathiya isahluko 5, futhi sifunda uverse 9. KwabaseGalathiya isahluko 5 uverse 9, imvubelo eyingcosana ibilisa inhlama yonke. uNkulunkulu uyasitshela manje ukuba siqaphe umsebenzi wokuhlubuka, ukuwa okuncane, izinto zobulima ezincane, ubushinga obuncane, ulaka oluncane, ukulaka oluncane, ukukhuluma kakhulu okuncane, isono esincane, ukuncetheza okuncane, kungena ngaphakathi kancane kancane, uyahlubuka. Ebese ethi masiqaphele lokho, sikhiphe yonke leyo nto encane, zonke lezo zinto ezincane. uJakobe isahluko 3, uJakobe isahluko 3 uverse 5, kanjalo nolimi luyisitho esincane, qaphelani, luyazigabisa ngezinto ezinkulu. Bhekani, umlilo omncane uvuthisa ihlathi elingaka, ihlathi elingaka, umlilo wokulwa, umlilo omncane wokuba nempi, umlilo omncane wokuqophisana, umlilo omncane wokubangisana, umlilo omncane wolimi olubi,
mukhulu kangakanani, ukuthi luvuthisa kangakanani umlilo, nolimu lingumlilo. Izwe lokungalungi phakathi kwezitho zethu, kanjalo nolimu ngaphakathi kwezitho zethu lungcolisa umzimba wonke, luvuthise umlilo ngenxa yesihogo. Ngiyakhuleka, angeke uzube lapho esihogweni ngesinye isikhathi ngenxa yokukhuthazwa abanye abantu, ukukhuthazwa abanye abantu. uKristu fanele akhuthaze wena, etshela wena, ehola wena, ekukhuthaza bese kuqhamuka othize. Ngithi mncane loyo mangabe simqhathanisa noKristu, efuna ukukutshela iseluleko, efuna ukukululeka, efuna ukuthi uhambe ngale ndlela. Noma ngabe ubani lo muntu owesilisa owesifazane, noma ngabe ubani umprofethi noma umshumayeli, noma ngabe ubani umbhishobhi noma umfundisi, noma ngabe ubani ungumuntu omncane, mangabe simqhathanisa noKristu ofuna ukukuchezukisa endleleni, ngeke baze bakuchezukise, bangaqhamuka bemamatheka, bangaqhamuka bethi nginenjongo enhle, bangaqhamuka ngenjongo ethize, noma ngabe yini abafuna ukukunikeza yona. Iseluleko esincane sizokwenza ukuba usuke enkosini, angeke kwenzeke kuwe. Bazoza kodwa ngeke baze baphumelele. Ebantwaneni bakwa-Israyeli, uMose umholi wabo wayeyile entabeni phezulu, wahamba eya khona ngenxa yabo, wayengadli engephuzi amanzi iy'nsuku eziwu-40 ngenxa yabo, eyothola imithetho esandleni sikaNkulunkulu ngenxa yabo. U-Aroni wayesele kunguyena ohola izigidi zabantu, lonke ibandla. Othize wafika ku-Aroni, wafika nabanye ayehamba nabo bebancane, bancane labo masibaqhathanisa noNkulunkulu, masibaqhathanisa noMose. Wathi uMose uhambile, akekho ngaphakathi kwethu, asimboni futhi, asilikhumbuli izwi lakhe, asimboni, kodwa uyakhumbula imisebenzi yakhe, awumboni, kodwa uyakhumbula ukuqapha kwakhe phezu kwenu, niyakhumbula zonke ukuzidela kwakhe ayenakho ngani, futhi washiya konke ukubizwa kwakhe indodakazi kaFero, washiya yonke into ngenxa yakho ukuze anikhiphe eGibhithe. Kodwa bathi uhambile izinsuku ezimbalwa manje, ngenxa yalokho ukuthi asimboni iy'nsuku ezimbalwa, senzele onkulunkulu. Bazofika bathi lena indlela elula, futhi naleyo ndlela ohamba ngayo inzima, futhi lelo lizwe okulo linzima, senzele onkulunkulu. Bafuna ukuthi sibakhonze, kodwa onkulunkulu abaphansi, onkulunkulu abanemithetho, abanemigomo ephansi, onkulunkulu abagcwele ubuzwe, onkulunkulu esizobalandela. Wenza kanjalo, futhi bonke ngaphandle kokukhetha balala muntu balandela labo nkulunkulu abasha, lezo zithixo ezintsha u-Aroni ayesezikhathile, ezikhandele bona. Uyazi ukuthi ibandla lonke lingahlehlela muva, uyazi ukuthi lonke ibandla lingahlubuka kuNkulunkulu. Sibonile amabandla amaningi enze njalo. Omunye umholi usefikile, ngoba lo mholi akekho isikhashana. uNkulunkulu wengqondo, uNkulunkulu walobu buzwe, uNkulunkulu wamanga, ebese lethwa kubantu, bese bekhohlwa yikho konke ade bekulalela sonke lesi sikhathi, bese beyahlubuka kuNkulunkulu. Angeke uhlubuke kuNkulunkulu, angeke ngize ngihlubuke kuNkulunkulu. Buka ku-Exodus isahluko 32.
ngifunda uverse 32. Kepha manje uma ngabe uyakuxolela izono zabo, angaqedi lo musho, uma kungenjalo ngisuse Nkosi, ngiyakhuleka encwadini oyilobileyo. uJehova wayesethi kuMose, ilona umphumela wokuhlubuka ngesono abasenzile. uNkulunkulu uthi kuMose, noma ngabe ubani owonile kimina, nguyena engiyakumsula encwadini yami. Uzwile lokho? Ngabe ukuzwile lokho na? Zifundele wena qobo lwakho uverse 33. uJehova wayesethi kuMose, owonile kimi ngiyakumesula encwadini yami. Uyabona ukuthi iNkosi ithini? Uthi uNkulunkulu, ngiwuNkulunkulu angiguquki, usenguye uNkulunkulu owawuye namhlanje. Uthi noma ngabe ubani, noma ngabe uphakeme njengo-Aroni, noma ngabe ubani, umlisa obaluleke kakhulu kulelizwe lakwa-Israyeli, noma ngabe ubani, owesilisa owesifazane ebandleni, noma ngabe ubani, ilunga, umshumayeli, noma ngabe ubani owonile kimi, ngiyakumesula encwadini yami. Angeke uze wone, angeke uzusulwe encwadini yokuphila. Kodwa uyazi yini, labo abonayo beqhubeka bona baze bathole iziqu ekoneni, besebenza ngesono, benza isono, becabanga ukuthi bagciniwe ingunaphakade. Ngilapha, angizohlala ngilapha noma ngabe ubani owonile kimi, yena ngiyakumesula encwadini yami. Buka kuJoshua isahluko 24. kuJoshua isahluko 24 uverse 20. Uma nimshiya uJehova nikhonze onkulunkulu babezizwe, yena uyakuphenduka anenzele okubi. Emva kokuba aniqede, emva ubesenenzele okuhle, uJoshua umshumayeli owayethembekile, umholi owayethembekile, wayengadlali nabantu, wayengajabulisi abantu ngenjongo, ngezinto ezingenasindo nezingenasiphetho. Wathi uNkulunkulu, nani manje? Lokho kuhle kakhulu. Uma ngabe nimshiya uNkulunkulu, niqale nikhonze uNkulunkulu babezizwe, kanjalo uyakuniphendukela anenzele okubi. Uyakunilahla, uyakunijezisa, uyakunilahla, uyakunenza nibone ngathi abezizwe noma yilabo abahlubekile abeseyaniqeda emva kokuba enenzele okuhle. Niyaqonda na? Ukugcinwa enkosini kunembandela, futhi nombandela uthi hlala kuye. kwiziChronicles zesibili, kwiziChronicles zesibili sifunda kwisahluko 15. kwiziChronicles zesibili isahluko 15 uverse 1. kwiziChronicles zesibili isahluko 15 uverse 1. Umoya kaNkulunkulu waba phezu kuka-Azariya indodana ka-Odedi, waphuma ukuhlangabeza u-Asa, wathi kuye, ngizweni Asa, noJuda wonke, noBenjamini, uJehova unani. Uma ninaye, uma nimfuna, uyakufunyanwa yinina. Kepha uma nimshiya yena, uyakunishiya.
Uyabona, kufana nemali enenhlangothi ey'mbili. Ngalohlangothi uma ngabe umfuna umlandela, uqhubeka naye, uzothola ubuhle bakhe, uzothola uthando lwakhe, uzothola umusa wakhe, uzothola ubuhle bakhe. Kodwa uma ngabe umshiya, ngisindisiwe, ngizelwe kabusha, ngingumfundi, ngingelunga lebandla, ngilandela inkosi, lokho kuhle. Kodwa uma emfihlakalweni, ngesikhathi sokulingwa, ngesikhathi sezivivinyo, ngesikhathi sobunzima, uma ehhovisini lakho, uma ekhaya, uqala wenza izinto eziphikisana nezwi likaNkulunkulu, uma umshiya, ushiya izwi lakhe, ushiya imiyalo yakhe, ushiya umthetho wakhe, uma nimshiya yena, kanjalo uyakunishiya. Angeke ngize ngimshiye uNkulunkulu, ngithi angeke ngize ngishiye inkosi. Isilingo singafika, asibe ndawonye, asibe ndawonye, asincetheze. Ngizolahla lokhu, nawe ulahle lokhu. Ngizolahla lokhu okwami, nawe lahla ezakho imfundiso. Lahla lokhu, nami ngizolahla lokhu, khona sizohamba ndawonye. Uma ngabe ushiya inkosi, ushiya izwi likaNkulunkulu, ushiya izimfundiso zezwi likaNkulunkulu, naye uzokushiya. Angeke ngize ngimshiye. Shono njengoba ngisho, uNkulunkulu aphendula umkhulo wakho ngegama likaJesu kumaHebheru, isahluko 10, kumaHebheru, isahluko 10, ngifunda uverse 26. Uma sona ngamabomu, uma sesamukele ukwazi kweqiniso, uma sona ngamabomu, uma sesamukele ukwazi kweqiniso. Bheka lokhu, bheka lapha. Wonke umuntu ebandleni lethu ozwa izwi likaNkulunkulu njalo ngomsombuluko, ngoLwesibili, ngoLwesine, ngoMgqibelo, ngeSonto, unyaka wonke uzuyophela, angeke sizenzise ukuthi asilizwanga iqiniso. Silitholile ulwazi lweqiniso, siyalazi iqiniso ngoNkulunkulu uBaba, siyalazi iqiniso ngoJesu Kristu umsindisi wethu, yena nguye. Siyalazi iqiniso ngoMoya Oyingcwele, siyalazi iqiniso ngesimo sokungena embusweni kaNkulunkulu, siyazi ngeqiniso lokuhlanzeka kwenhliziyo nobungcwele bempilo nokungcweliswa. Siyalazi iqiniso lwamandla kaMoya Oyingcwele efika empilweni zethu. Siyalazi iqiniso lomliso yedwa newesifazane yedwa kuze kufike ekupheleni. Siyawazi iqiniso lokubuyisela. Siyalazi iqiniso uKristu ukuthi uyabuya futhi manje, emva uba sesimukele ulwazi lweqiniso. Uma ngabe sona ngamabomu, uma ngabe silahla unembeza wethu, uma ngabe silahla izwi eleqiniso, uma ngabe silahla iBhayibheli lethu, uma ngabe silahla abashumayeli bethu, sibathulisa, sibacindezela abafundisi bethu, ungakhuluma iqiniso kithi, ungabisakusho lokho. Ngabe siyakusho noma siyashumayela noma sisashumayela, kodwa usunalo ulwazi lweqiniso manje. Uma ngabe wona usuwazi, uma ngabe ngamehlo akho evuliwe, ngengqondo yakho yazi, ngokuthanda kwakho uthi manje uyona ube wazi, emva kuba usuwamukelile izwi leqiniso, akusekho mhlatshelo wesono. uKristu ngeke aze abuye futhi okwesibili enze omunye umhlatshelo wensindiso yakho. Uma ngabe ulahla lokhu asinikeze kona, angeke aze asinikeze okunye.
uma ngabe ulahla abapostoli, abaprofethi, abavangeli, nabafundisi, uma ngabe ulahla isambulo seTestament Elisha esinikezwe yithi ngabapostoli nabaprofethi bakaJesu Kristu, bese uyona ube wazi akusekho omunye umhlatshelo wesono, angeke aze ashintshe konke ukwenza abhubhise iTestament Elisha anikeze esinye isambulo enze omunye umhlatshelo ukuthi ufinyelele ezulwini, kufanele singoni, angeke uze wone. Uverse 27, kodwa kuphela ukulinda okwesabekayo ukwahlulela nomlilo oshisayo oza kuqeda abaphikankani. Loyo owadelela umthetho kaMose wafa engahawukelwa. Ngezwi la ofakazi ababili kangakanani ukujeziswa okukhulu, ukujeziswa okukhulu, ukujeziswa okubuhlungu kakhulu, nokujeziswa okungunaphakade, nokujeziswa okuyigaba. Uma sishiya lokhu asinikeze kona, kuzobanga kanani ukujeziswa? Akwesithi labo abanyathele ngaphansi kwezinyawo zabo indodana kaNkulunkulu, wadelela igazi lwesivumelwano angcweliswa ngalo, ebese ebuka leyo nto njengento engengcwele, wahlambalaza umoya womusa. Angeke kwenzeke wena, kodwa kufanele uqaphe, kumele uqaphele ngoba siyazi yena othe ukubuyisela kungokwami, ngiyakubuyisela, isho iNkosi. Kanjalo iNkosi iyakubahlulela baphi abantu? iNkosi iyakubahlulela ngithi baphi? Ngitshele, zikhumbuze lokho masinyane abantu bakhe abebesindisiwe, abantu bakhe abamlandelayo, kodwa manje ngenxa yobubi ababaziyo bathi into embi kakhulu ukuba uwe esandleni sikaNkulunkulu ophilayo. Ngiyakhuleka, ukwahlulela ngeke kufike phezu kwakho. Buka kulawo maHebheru isahluko 10 uverse 38. KumaHebheru isahluko 10 uverse 38, kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Uyakugcina ukukholwa kwakho, uzoqhubeka uphile ngokukholwa. Angeke uzuhambe ngokubona, angeke uthathe imiyalo ibeke esandleni sakho, uzohamba endleleni kaNkulunkulu ngokukholwa ngegama likaJesu. Ukukholwa okusindisayo iloko kukholwa okusigcinayo. Ngenkathi sikholwa iNkosi, sibalekela ukwahlulelwa kukaNkulunkulu. Qhubeka ukholwe, khona ukwahlulelwa kungeke kufinyelele kuwe futhi. Manje abakholwayo bayakuphila ngokukholwa. Kodwa uma umlisa othize ehlehla efuna ukushada, unkosikazi akakafiki, ngenxa yalokho uma umlisa ehlehlela nyovana efuna ukuthola iziqu, bengilokhu ngibhala lezi vivinyo isikhathi esingakanani manje, ebese bethi ngaphandle kokuncetheza unikele umzimba wakho kulabo abavivinyayo ukuze bakuvumele ukuba udlule. Bathi angeke uze udlule kulelo banga, angeke uphume kuleyo kolishi ngaphambi kokuba unikele umzimba wakho noma unikele imali. Uma ngabe umlisa othize noma intombazane ethize
ihlehlela muva. Kwesinye isikhathi uyahamba uya kwi-interview othize uyatshela ngemuva ethi wenze kahle, uphasile, kufanele ulindele incwadi, kodwa kufanele unikele imali ukuze sinyathele egcekeni elimanzi. Ngaphandle kokuthi wenze lokho, akusiko lokho ofanele ukwenze, ilokhu omaziyo. Ngaphandle kokuthi unikele okuthize, mhlampe njengani mnumzane, awusiye yini umuntu ohlakaniphile uma ngabe ungaqondi, ngaphandle kokuthi unikele imali, ngabe akusiyo yini ukubribe lokho? Yebo yikho, yebo yebo yikho. Ngaphandle kokuthi unikele lokho, angazi noma ngakwenza lokho ngobani, angasho ukuthi ngoba ngikholwa nguKristu, ngoba izwi likaNkulunkulu liyanginqabela ukuba ngenze le ethi ngoba ngiya ebandleni futhi kulelo bandla abavumeli abantu ukuthi banikeze i-bribe. Iliphi ibandla lelo? I-Deeper Life. Ilelo bandla kuphela elikhona? Ufuna ukuthola umsebenzi? Ilelo bandla livumela ukuthi ukhokhe i-bribe? Hamba kuye ebandleni lakho unikele lokho ofuna ukunikela khona, uzothola umsebenzi lapho kulelo bandla lakho. Umsebenzi ngeke uze uthathe insindiso yakho. Umsebenzi angeke uze ususe amazulu kuwe. Umsebenzi angeke uze ulethe isihogo kuwe. Akusiyo amen wakuleli bandla lona. Manje olungileyo uyakuphila ngokukholwa, kepha kukhona umlisa ohlehlela nyovana, umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Uvesi 39. Kepha thina asisibo abokuhlehlela ekubhubheni, angeke ngize ngihlehlele ekubhubheni, kepha singabakholwayo kuze kube ngokusindiswa komphefumulo. Uma ngabe uhlehlile njengoba sikhuluma, buya namhlanje, buyiselwa namhlanje. Ungavumeli lezo zinto ezikuhlehlisile zilethe isihogo kuwe, zikwenza ukuthi uye esihogweni. Ungadlali ngengunaphakade lakho. kuPetru 2 isahluko 2 ngifunda uvesi 20. Ngokuba uma bebuye bahilelwa bahlulwe, abantu abasindisiwe, abantu abahlengiwe, abantu abavuselelwe, abantu abashintshiwe, babalekele ukungcola kwezwe ngokwazi iNkosi nomsindisi uJesu Kristu, bese bebuye bagcine noma babuyele ekuhlubukeni, babalekile, baphenduka, baxolelwa, baba ngabantwana bakaNkulunkulu, bebehamba beqondile, bephila ngokulunga. Kodwa manje sebephinde babanjwe yilezo zinto, banqotshwa. Okokugcina kwabo kuzoba kubi ngisho nokokuqala. Okokugcina kwabo kuzoba kubi ngisho nalokho kokuqala. Lokho kusho ukuthini? Ngaphambi kokuba basindiswe, uma ngabe befa kanjalo, bebezoya esihogweni ngokujwayelekile, indlela ayivulelekile, akukho kubuya emuva, isihogo. Kodwa manje basindiswa, babaleka, baba yidalwa ezintsha kuKristu, baguquka, bashintsha. Kodwa manje sebebuya futhi babanjwa, bahilelwa ukungcola, bahungwa ukungcola, bahungwa ubufebe, bahungwa ukukhonza izithombe, babanjwa ukuhlobonga, babanjwa ubuthakathi, babanjwa amanga nemfundiso zamanga. Uthi isiqalo sabo sizoba sibi ngisho
ukugcina kwabo kuzoba kubi ngisho nesiqalo sabo, kusho ukuthi isihogo sovutha sibe buhlungu kakhulu kunabo. Amen. Angeke kwenzeke kimi. Asibheke uthi uverse 21, ngokuba ngabe kwabangcono kubo ukuba bebengayazanga indlela yokulunga. Bekuzoba ngcono kubo ukuba abazanga lutho ngokulunga, ngobungcwele, nokuzalwa kabusha, ngempilo entsha kuKristu, bavele baye esihogweni ngokujwayelekile njengazo zonke izoni. Kodwa manje, emva ukuba sebelazile iqiniso, sebelazile indlela kaNkulunkulu ukuthi bayishiye umyalo ongcwele owalethwa kubo. Impilo kwingunaphakade izoba yimbi kakhulu, kodwa kwenzekile kulabo ngeqiniso esithi inja iyabuyela ebuhlanzweni bayo. Angeke ubuyele ebuhlanzweni bakho futhi. Lapho uqhamuka khona, ukukhonza kwamanga angeke uze ubuyele kukho ngegama likaJesu. Lapho uqhamuka khona ekungcoleni, esonweni, angeke ubuyele kukho ngegama likaJesu. Nezingulube ebiyikeziwe qede yaphindela ukuzibhixa odakeni. Ilowo mphumela walabo abahlehlayo ngenxa yesono. Angeke ngize ngihlehle. Angeke ngize ngihlehle. Angeke uze uhlubuke ngegama likaJesu. Uma ngabe usuhlubukile, buka lokhu. Namhlanje ungabuyela ekhaya. kuJakobe isahluko 5 uverse 19. Bazalwane, uma ngabe kukhona odukayo eqinisweni, omunye ambuyise. Yazini ukuthi loyo obuyisa isoni ohlubukile ekudukeni kwendlela yakhe uyakusindisa umphefumulo wakhe ekufeni. Asibekele izono eziningi, uza kuqhubeka. Iphuzu lesithathu manje, ukuphokophela nokungcweliswa kokuqhubeka. kuPetru wesibili isahluko 3 uverse 17. Ngakho-ke bathandekayo, njengokuba nazi lokhu ngaphambilini, xwayani ukuze ningadukiswa ngokukhohlisa kwabangenamthetho niwe eqinisweni lenu. Angeke uzuwe. Angeke ngiwe. Asisukumeni, uthembise uNkulunkulu. Angeke ngize ngiwe. Angeke ngize ngiwe. Angeke ngize ngiwe. Vula umlomo wakho ukhuleke, ukhulume noNkulunkulu ngomkhuleko.